Sewumlando ukuthi le ngoma kaThandeni SK featuring uMahu kube yiyo ehle umhlanganiso esiteshini esikhulukazi South Africa Ukhozi FM. Isebenzile lensizwa basebenzile abantu ade senzana nabo ithimba lakhe nabo bonke abantu ade bemxhasa bemsupport kuno yonke indlela. Abantu abavotile ade bengalali imini nobusuku kuze beqinisekise ukuthi iyawuthatha unombolo 1 Ukhosini abangokuqala after igaba ezo3 elokho ezama umfo wamanqalo kuyi. Ingoma ke bayithakaselile abantu bayistreama especially ku Spotify bayithandile no music video wayo awuthandile usese ku number 2 namanje even after 3 weeks usahleli ku number 2 so wenza kahle kakhulu as much as lengoma ibe right ngendlela right ngayo kodwa kumele silivume iqiniso sikwamukele lokho thina esikubona ekuyikhona khona. Yes, umculo wamaskandi umthandeni umculo wamaskandi kodwa ingoma kumele ibekwe icategory kuyiyona yona. Ingoma ibingawona amaskandi per se 100% ibingawona amaskandi ibinazo izinsimbi ezithize engamaskandi but okuningi okwenzeka khona kwingoma more than 50% iwela ku piano into enjengalezo. So mangalungiswa leyo nto leyo kungaba right kakhulu kungagcine sicategorize izinto ngendlela wrong ngoba kuzoba ngathi abantu banomona mhlambe nabafuna ukwamukela sebeyamjelasela akuna jealous ijealous ayikho if ikhodi seyicrackile ukuthi yini angakwazi ukuyicula kahle mhlambe ningenza ukuthi umaskandi omnikeza inkinga somehow mhlambe akwazi ukucracka kahle ikhodi abantu bayivotela so nakho ke bamvotelile ingoma yawena okusho ukuthi ke iyasebenza le ngoma le kodwa abalandeli bengayikhohlisi lokhu bethi hayi le ngoma umaskandi bengawona umaskandi yini ayisiyo umaskandi ayisiyo inaso isiginci yes esisenyiswa kumaskandi nakweminye imiculo bekunje yoZahara iAfro soul yonke lo mculo ineyigenci nakujazz isiginci esikhona so angeke sicashe ngalokho ingoma isebenzile yona futhi beyinhle lokho kumele singakufihli sikubeka obala ukuthi kumele kodwa ihlale kwicategory eright ingoma kuyiyona yona ukuthi cha le ngoma iyipiano cause umaskandi akusiyo inhle injalo besides that ukuthi mhlambe sasingayithola ukuthi ikuphi kupiano or ini or kulomculo kaSpar Nyovest abanabo banokwenza ba rapper babuya manje bashaya into enekwaito phakathi piano so sesingathola lapho ukuthi ke singayibeka kuphi kodwa khona kibe inhle ke ingoma ke ihlukanisela unyaka inane speed ke ngayishaya mayiqala uyayizwa ukuthi okay ine speed iyashesha kanje nangendlela ubaho ngena khona vele ukhiphe complete ukuthi ayisewona maskandi ujele kuba no slow jam phakathi nokuba slow awusoze washesha umaskandi shathi uyathanda akujwayelekile usa gospel like maskandi izinsimbi zakhona ushathiwa kanjani kuba nokunensa okukhona nje okuyinhlalo yakhona nje unjalo nje maskandi so angeke sishintshe umlando bese sifuna ukufitha izinto ngenkani ngoba manje kusatsho ukuthi abantu abathize bazothuka no angeke kusebenze kanjalo kodwa ke other than that usebenze kahle ingoma yakhe isebenzile usho number 1 either way umbono wami awusho lutho sekukubeka nje ungathishu so ngayifoke sekunjalo ke is confirmed for January yo celebrate yona ingoma ukuthi ishaya unyaka Ukhosini FM ngokusemthethweni ngamavoti more than 976,000 iwenzile ke lo mlando loyo ifakela yona umlando ngendlela yayo ingoma nabantu abamxhasile bebaningi xase nawo uMasipala Big 5 nezinyanga zemshayeli indishi hayi bebephumile umkhankaso kuloko befuna wina siyambongela abalandeli bakhe bejabule kodwa ke bese bolalela le ngoma le ekhishwa kakhulu ukuthi ningathi maniqhathe nonke besenza ukuxhumela yena abantu aba enjoy iwini yabo that's it ba enjoy iwini
engathi hayi sekunjani njani, no, enjoyani iwini, ningafaki omunye umuntu, cause la kunomuntu owine kabili qhathwe naye wakuhlola both side, washaya 900,000 amavoti kabili kulandelana. So lo muntu wasuka umuntu ngale kwi-management wazokhipha imbangi yakho ukuze ukhona usale wedwa usale wina, angeke ujabule kakhulu. Waphinde lo muntu obanga nawe wahamba kwesinye stage waphinde washaya khona unyaka under SABC okungokuqala nqa ukuthi kwenzeke lokho. So abantu bechome buye nganeno, abantu imali bejabulela iwini yabo bengayimixi nalutho, bazobona ukuthi iwini uzoyidla kanjani, baqala bafuna ukuyimix, ilapho ezomosha khona, cause usukhuluma umuntu ona 3 wena una 1, yabo. So chomelana akusebenzi kulokho. Iwini beyihle kakhulu, clean. Number 2, 500,000 votes kanjalo. So just take a win and we enjoy. Hayi imicimbi kuzoba khona-ke ngeyi-4 akube kanjalo. Sibonga-ke, sithemba ukuthi unyaka usiphathele kuhle, nomusic kamaskandi kuningi sizokuthola. Abantu bengelahle unyaka omusha, behambe kahle beye emcimbini bekwesekela nensizwa yasemdletsheni yakwaManqayi uMthandeni. Bekuyilokho, siyabonga, sokahle.